We are joined here today by the self-proclaimed King of Maskandi. King of Maskandi, introduce yourself. Igama lami ngiyinkosi Umhawukeleni umfokabheki. Ngokuqhamuka ngiqhamuka endaweni yaseKranskop entonjambili isigodi. Why are we here today? Bafowethu ngizovela nje kunina ngenxa yokuthi ngizothula isingili yami esihloko sayo sithi sibonga Amageza Amahle. Ubonga ngoni na laba fana bamageza amahle. Siyobabonga ngoni na laba fana bamageza amahle. Ngenxa ukuthi bafuna into ukuthi ngithi ngibonga Amageza Amahle. Bonke abantu bayawazi bafowethu amagalelo Amageza Amahle. Nawe mfowethu nje obuhlela bekhaya amagalelo Amageza Amahle yawazi. Njoba ngiyinkosi nje akusho ukuthi ngiyinkosi oMaskandi, njoba ngiyinkosi Umhawukeleni ukuthi umuntu owenza kahle ngeke ngimbonge. Ingakho ngibonga Amageza Amahle bafowethu ngoba akekho ongazi ukuthi njengoba kunabalandeli nje ngenxa yamageza. Nje emculweni kungenxa yamageza. Izikipa zigcwele balandeli bomculo kungenxa yamageza. Ama-t-shirt agcwele balandeli kungenxa yamageza. Amageza Amahle akaze bengomuntu kodwa aqhamuka nezinto ezintsha. Sengithi nje bafowethu njengenkosi Umhawukeleni bafowethu lonke ize liyazi ukuthi ngiyinkosi oMaskandi. Nayo into okazi nje iyavuma nje ukuthi nje ngiyinkosi oMaskandi njoba ize la kumina ithe nami ngisafuna ngeke ngishuthe nenkosi. Yabona njenga abanye abantu bakufisa lokho. I heard there's this famous coat of yours of 3.5 million. Why aren't you wearing it today? Hey, uyabona bafowethu jacket ayibuza udadewethu kufanele ayibuze ngoba bonke abantu bayibuza. Iyo washwa ke bafowethu le phesha le yathengwa khona le ndaweni yaseFrance. Kodwa ikithatha isikhathi nje mhlambe singangenyanga mhlambe ezintathu besibuya. Esikhathi esinjengamanje bafowethu nje bathe nje basawasha amagolide ngoba linamagolide lela jazi. Abantu bayalazi lonke ngisho emsakazweni ngisho emaphepheni ngisho ku TV bengivela ngalo. Kodwa ngicabanga ukuthi manje mhlambe sekusela amasonto amabili ukuthi libuye. Esikhathini esingakanani mhlambe abantu bazobe sebelibonele lo jazi lelo.